Sanibona kwengane zakwethu, yazi bafowethu kuyamangaza, kuyathusa futhi uma ngabe sibona indlu emnyama yakithi ididiseka ngalolu hlobo lolungaka. Nanti izwe elila eSouth Africa elihlala amabhunu wodwa, elihlala belungu bodwa. Nanti bathi-ke labantu laba bala ko-3,000 kuyaphansi noma kuyaphezulu kancane, bathi bazokwamukela amalunga amasha ayibalela imhlophe abawu-50,000. But labantu laba kodwa into kumele bayenze, bayiqaphe, bayiqikelele, kumele bahloniphe umthetho wakuleliya lizwe leli. Base bethi-ke ama-rules abo uzowagcina uma kuwukuthi ungumlungu ushade nomuntu omnyama, awukhwalifayi ukungena ngela lizwe leliyana uhlale kulo. But kuyamangaza kodwa uma ubona umuntu omnyama ebhizi ekutshela ukuthi amabhunu bayawathemba, amabhunu ila scope yawo, kodwa wona amabhunu emcabangweni yabo nasey'fisweni zabo awumcabanga umuntu omnyama. Awucabanga umuntu omnyama ushade nomlungu akakhwalifayi ukuya lapha kulela lizwe ila eSouth Africa. Qhubekani nisitshele ngamabhunu, nje amabhunu a-right, niyawathanda, awanicabangi. Hhayi, emicabangweni yabo nama-plans abo nje anikho nje nhlobo nogcina ngabo nje umuntu banike ivoti labo leni kuphela. Kodwa nje okunye nokunye nikhohlwane bafana bakithi. Labantu laba nendaba nabo bayicabangela bona. Qhubekani-ke kodwa-ke phela into ebuhlungu ngani enye yesibili, nihlohlwa abantu abakhokhelwayo, nihlohlwa abantu abakwi-payroll yala belungu laba, nihlohlwa abantu ekade benitshela ngemayibuye zolo lokhu, namhlanje banitshela ngamabhunu, kusasa futhi abantu laba bonezwa futhi imali futhi banitshele ngokunye. Nihlushwa yikho lokho. If kuwukuthi ngampela amabhunu ayimisele ngokuthi bona afune iSouth Africa e-free, awavumela abantu abamnyama abangene la, noma bavumela belungu abashade nabantu abamnyama bangene kuleli lizwe. Siboneke lapho ukuthi-ke cha impela hayi abelungu sibajaja nayi Western Cape, ambani buku-Western Cape, iy'ndawo ey'hlala abantu abamnyama, nibheke ukuthi umlungu wenzeni lapho njengoba ephethe Western Cape. Nina bafowethu, hey, nangu uDuma lawo benixaye ngoDisemba la, uDuma kukhambeka, uDuma. Angizwanga noyi-one wenu ethi nangu uDuma uyasebenza, kodwa nibona abelungu abasebenzayo nanibabona uDuma bahle ugangadla nini. Heyi, umuntu umsebenzi wakhe vele asuke eqashelwe wona ukuthi wena nangu umsebenzi wakho. Ukumenza umsebenzi wakhe wenza vele into eqashelwe yona, kodwa akekho umlungu okukhulula wena. Uyasikhohlisa nje, akekho umlungu okukhulula wena.